emazweni enqamlezwe onqamule emazweni sanqamulezweni sanqamule emazweni. Molweni ninjani? Ngiyabingelela nikhuluma noMakhosi Mkhize. Ngiyacela ukuthi otholile ithuba lokuthi abuke le video le engiyipostayo engizoyiposta asubscribe kwi-channel yami khona ezokwazi ukuthola okunye engizokufaka okulandelayo engizokhuluma ngakho nengizokuchaza. Ngiyabonga. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngomuntu wesifazane ongeniwe amakhehla. Umuntu wesifazane ongeniwe amakhehla unomngoma kodwa ungeniwe amakhehla yena. Lowo muntu lo ubinkinga kakhulu kodwa uyakhontroleka, kodwa nje unezinto eziningi eziba ama-challenges empilweni yakhe. Okokuqala, uba nenkani kakhulu kusukela nje ezalwa, kuba ingane nje eba nenkani. Leyo ngane ayithandi ukudlala nezingane zamantombazane kakhulukazi. Yena nje medlala uzizwa engazuthi ukhululekile mezodlala nezingane zabafana kuze ubuyakhula uba mdala. Uyathanda futhi ukulwa umuntu wesifazane kodwa ongenwa amakhehla, onedlozi lamakhehla, onomngoma bamakhehla kodwa umuntu wesifazane, unobulili besifazane. Uyakuthanda ukulwa kodwa impi yakhe akathandi ukulwa nabantu besifazane. Mele engazuthi yena njalo nje angahlezelwa nabafana. Mekwenzeka exabana nentombazane noma ethestana nomuntu wesifazane, kuyenzeka amdilike kodwa kukancane ukuthi kufike ukuthi aze alwe. Kodwa meke wathintwa umuntu wesilisa kuveke kube ngazuthi khona into eqhephukayo emzimbeni wakhe. Isizathu esisuke senza lokho angithi yena usuke umuntu wesifazane kodwa kuyena kuphila abantu besilisa. Ngalesikhathi umuntu emsukela kuvele kuphakame la madoda lawa asuke ephila kuyena, bese thina angeke size sishawe enye indoda nathi sikhona samadoda. Mebemsukela kodwa impi yakhe uyayinqoba. Ngisho ngingathiwa lawo madoda mangakanani, ayigora kangakanani, uyayinqoba. Kodwa mebemsukela umuntu wesifazane lo ongeniwe idlozi labantu besilisa kodwa umuntu wesifazane ungeniwe amakhehla. Uyibona kanjani kokunye futhi ukuthi lo muntu lo okay umuntu wesifazane kodwa kahle kahle la kuphila ikhehla kulo muntu lo. One, okokuqala umbona ekhaya. Ekhaya kunemisebenzi eyenziwayo, uthola ukuthi kuyaklinwa, kuyawashwa izitsha, kuyenziwa yonke imisebenzi yasegcekeni. Yena ngeke aze athande ukuthi awashe izitsha, apheke. Uyakwenza kodwa futhi umuntu okusuke kufanele abe strong kakhulu umuntu owumzali. Athi noma ephuma eceleni kodwa amngene ngenduku. Futhi umuntu onjalo akakhulu inilukhu enikhuluma nje ngoba awusuke engezwa, unenkani kakhulu, akezwa kusuke kubusa lamakhehla asuke esekhanda lakhe. Ingane enjalo iyadinga ukuthi ubuye uyithintithe kancane ngoswazi, hhayi njalo kodwa nje yazi ukuthi lekhaya la kuyashawa. Umthetho walekhaya uthi ngcono uyicontrole, uyifundise, ithi goloza kodwa izinto iyazazi ngoba phela empilweni kuphilwa ngokuthi umuntu akwazi ukwenza izinto. Nekugcineni ngisho ngingathiwa ungenwe idlozi lamakhehla, ekugcineni lowo muntu lo uyogana. Khona izinto ekufanele akwazi ukuzenza noma yena engasazenzanga ayifundise abantwana bakhe ayobazala noma abomoya abenyama. Okay, mekule ekhaya
uthola ukuthi angeke afune ukwashiza itsha, angeke aze afune ukupheka yena, uzoncamela ukuthi ahambe ayokwenza ingadi. Kodwa intombazane ahamba ayokwenza ingadi, mekuqhophuka iglobhu lekhaya uyena ozoyifaka. Uthola ukuthi akafundiswanga umuntu ukufaka iglobhu, akafundiswanga umuntu ukubamba isipedi, akafundiswanga umuntu ukubamba ubhushu. Angithi kusuke kukhona lamadoda lawa aphila kuyena, kodwa ucaye ukuthi lo muntu lo yindaba wenza izinto ey'nzima engabe zenziwa abafana. Nokucabanga kwakhe isikhathi esiningi ukucabangisa kwabantu besilisa, ngoba ngisho ungathola ukuthi abafana baney'nkinga zomjolo, mebefika kuyena bekhuluma yena uzobanikeza i-advice. Futhi angakwazi ngisho ukuthi abashelele baqonywe futhi okwangempela. Umuntu wesifazane lo ongenwe idlozi lesilisa, leyo nto yenzeka umuntu kusukela ekhula eze yoba mdala kuze kubuya ingene indima yentwaso, ngoba idlozi liphila kumuntu esuke ezalwa, ngoba umuntu osuke ezalwe nayo leyo nto, engena kuyena esaphuma esiswini, hhayi ukuthi umngena ngoba nake semdala. Okay, okunye-ke futhi akubonakala ngayo ukuthi lo muntu lo uwumuntu wesifazane kepha ungeniwe idlozi lamadoda. Ngalesi sikhathi sekushaya isikhathi sekufika isigaba sokuthi lo muntu lo angene esikhathini, kukancane ukuthi asheshe angene njengezinye iy'nkani. Kuyenzeka yena angene eseno-16, eno-17, eno-18. Isikhathi esiningi ungena umndeni usuthukile ukuthi kwenzakalani ngale ngane le, yona yangangena esikhathini. Ingene kuthi mhla, ngoba angithi njengoba umuntu wesifazane kodwa ungeniwe amakhehla, shuthi obvious emzimbeni wakhe kuphila izalukazi, kuphila amakhehla. Kuyenzeka-ke labantu basine badidelane emzimbeni womuntu, ifike ihlale izalukazi, kushaya isikhathi sokukhula zimkhulise, angene esikhathini, angene ebudaleni, useyakhula lapho. Kuhambe kuthi kusahamba nje endleleni akanqeni ukuthi ayivalekele, engalalanga namuntu, hhayi ukuthi ukhulelwe, cha akakhulelwe. Kusuke sekuhleli lamakhehla lawo, avele afike ahlale emzimbeni wakhe, avaleke esikhathini, ahambe odokotela akanalutho, enza ama-pregnant test akanalutho. Uyivalekele nje, akaguli, akanalutho. Kakhulukazi mekuwukuthi mhlampe useqala indima yentwaso noma indima yey'nkamba, ulungisa izinto zabantu abadala. Mekuwukuthi lezo zinto wenzela amakhehla akhe lawa asuke wenzela, uzonqamuka azaqede leyo process le asuke eyenza. Uyavaleka nje kuma-period thinthaqa azaqeda iy'nkamba zakhe azenzayo. Omunye uvaleka nje engenzi lutho, kuhambe isikhathi futhi aphinde avuleke. Isikhathi esiningi okunye okuhlekisayo, ngalesi sikhathi esuke evaleka imizwa yakhe iyaphela, akahaleli nje ukulala nomuntu wesilisa, kodwa uyezwa ngaphakathi enhlizweni ukuthi hayi nginaye umuntu engithandana naye, kodwa ukuthi azizwe ukuthi engazuthi angalala ngenza ucansi, kusuke kungekho nje engqondweni. Okunye-ke futhi umuntu wesifazane ongeniwe idlozi labantu besilisa akathandi ukubhangqa, aba nesikhwele kakhulu amadoda lawa asuke engenile kuyena, aba nesikhwele engangokuba angafika futhi aze ayibhonye kwaleyo ndoda leyo. Okunye okube inkinga kakhulu ukuthola ukuthi lo muntu useyogana manje, usemzini uganile. Kuney'khathi la akuke kuphakame khona leli khehla leli, meliphakama ikhehla elimphethe, uthole ukuthi lithi kuyena alifuni ukuthi lingene ekhishini lenze itiye. Into eyenzakalayo angithi nasekhaya meyigolozela lento, kodwa mhlampe egcine yenza. Nalana-ke lizoke lifike nje ngelinye ilanga. La ngikhuluma ngomuntu noma usekhokheliwe noma akakhokheliwe.
kuney'khathi zokuthi lifike kuyena. Athi uthi uyabheka iy'nkomishi ekhishini kuya ngokuthi lelo khehla lelo linolaka kangakanani, linochuku kangakanani. Athi uthi uyabheka mewukuthi mhlawumpe uyaphoqelelwa ngenkani, iy'nkomishi ayibheke angayiboni, angazi ukuthi uzothatha ini ahlanganise nani. Itiye isinto esimpuli itiye, angazi ukuthi isipuni siphi mekungafanga. Mhlawumpe aqhubeke ngoba phela siphila emhlabeni, kwesinye isikhathi abantu basuke benga-understand ukuthi lo muntu uhlobo lini, inkinga yakhe ikephi. Bancane abantu ababa-understand-ayo, omunye uzothi hhayi lo uyivila. Angisho ukuthi ngipromotha ukuthi abantu baba amavila. Le nto futhi ayenzeki njalo kodwa yona iyenzeka, iba ney'khathi kusuke kufanele umuntu a-understand-ane nalowo muntu lowo ukuthi bamazi ukuthi hayi namhlanje angeke unje, shuthi kukanje kukanje kukanje. Megoloza enziswa ngenkani leyo nto, anqeni mhlawumpe likhulume emadlebeni akhe noma alibone emehlweni, limtshela ukuthi sizokuqhumisa. Angaqhuma ngisho igazi, amahluli ehlike khona lapha ekhishini mekuwukuthi anolaka kakhulu lawo makhehla angena kuyena, angakwazi ukuyenza leyo nto leyo. Okay, kudlule lokho. Okunye futhi okuke kumhluphe kakhulu umuntu wesifazane ongeniwe amakhehla, isikhathi esiningi iy'mpande zokwelapha uyayifundela, uyazimbela futhi zona. Bese-ke indlela abona ngayo noma ekufanele azazi ngayo ukuthi okay, mina ngoba nginje ngingeniwe amakhehla, uzobona ngezinto azoyiboniswa ukuthi yena akayisebenzisi. Okokuqala nje uzobona umqhele. Umqhele iwona ochazayo ukuthi lo muntu lo ungeniwe amakhehla. Kuyahlukana-ke ukuthi lo mqhele lo owani. Kungenzeka kube wembuzi, kungenzeka kube wenyamazane, kube wenkomo, kube wengonyama. Kuyahlukana, kuya ngokuthi labantu bakhe bafuna umqhele onjani. Kodwa waqala nje wabona umqhele, shuthi lowo muntu lo ungeniwe amakhehla. Bese phinde futhi abone imbatha. Imbatha shuthi lowo muntu ungeniwe amakhehla kodwa ayephethe ubukhozi, ungeniwe amakhehla lowo muntu. Bese kuba izibonakaliso zakhe futhi. Umunye uzobona ibheshu. Ibheshu lichaza amakhehla, uphincela amakhehla. Shuthi lo muntu lo ungeniwe amakhehla. Noma abone isagila, okanye ihlangu, ihawu. Omunye kuya kuba i-brainwood, kuya ngokujula kwethongo leli lisuke limngenile lowo muntu. Bese uyazi ukuthi hayi lo muntu lo ungeniwe yithongo lamakhehla. Futhi mhla limvakashelile ikhehla, i-voice iyashintsha. Njengoba ngikhuluma kanje, mhla kufika ikhehla kufanele ngingakhulumi kanje, kube ilona ikhehla elikhulumayo kumuntu. Omunye uyaquleka, bese kuqulekile likhulume leli khehla. Omunye akaquleki, kuya ngegaba negaba, ney'tebhu ney'tebhu ukuthi labantu laba bangakanani, sebebadala kangakanani, seyingakanani indima sebeyenzile kulo wakhe umzimba. Omunye akaquleki, uzwa umzimba wakhe unqanqazela engazuthi uyachokheka like ugesi, unqanqazela. Emva kwalokho yindlela osuke uzizwa ngayo ukuthi okay naba-ke sebeyafika. Omunye uzizwa engathi uphelelwa amandla, omunye kube engazuthi ushaya inzululwane. Bese liyaphakama lelo khehla, kukhulume lona, kwenze lento eliyifunayo. Ngisho ukulazi
nokwazi ukuthi ubani lo ongenile kulo muntu. Kufanele nimgade ngaleso sikhathi bese niyabuza ukuthi kahle kahle wena ubani, ufunani, uzokwenzani, kanjani njani njani. Futhi umuntu onjalo mhla kwenzeka lokho uba nenhlanhla kwenzeka uphambili kwakhe, kofanele umbuze yonke into mekuwukuthi lowo muntu ulethele ukulapha. Mbuze konke nawe nokwakho okukuxakayo, ungakhuluma naye ubuze ukuthi sicela ukubuza akwenze njani, konalephi udingani, ini. Achaza. Ungamdedeli engakahambi ngoba wahamba futhi mengafuni ukuphendula akafuni. Kodwa uyakwazi ukubuza lento ekuthiwa ukubhula noma ukushaya umhlahlo noma ukubonelwa. Umuntu mekwenzeka leyo nto kufanele umbuze imibuzo, uzokunika iy'mpendulo ngoba kusuke kungaseyena osuke ekhuluma, kusuke kuwumuntu womoya usekuyena ngaleso sikhathi. Ungambuza yonke into uthi ngicela ukubuza mkhulu kwenzeka kanjani mekukanje kanje. Uzokuphendula kodwa mephaphama lapho uzobe engasazi ukuthi kade ethini kuwena. Kodwa iy'mpendulo usuke ezokunikeza zona. Bese-ke okunye ukuthi lo muntu lo owekhehla uthi owesifazane. Abanye abangoma abaningi basebenzisa ugwayi wamakhala, kodwa yena angeke. Hhayi ukuthi akawusebenzisi, uyawusebenzisa. Kodwa isikhathi esiningi uzokutshela ukuthi mina ngicela insangu, mina ngicela imboza, mina ngicela ugavini. Yazi umehluko ukephi ukubona ukuthi hhayi cha lo muntu lo shuthi le nto akayibhemeli yena akayidleli yena. Angikhulumi ngabantu abathanda ubumnandi, angipromote iy'dakamizwa, ngikhuluma ngento yabaphansi, ngikhuluma ngento ekuyiyona ngizokuchaza ngelinye ilanga. Lapho kusuke kuyileli khehla leli noma la makhehla lo asuke wenza lokho. Angayibhema akekho umuntu ongambona noma azamsola ukuthi lo muntu ubhema insangu. Akayibhemeli ukubukwa, akayibhemisi noma kanjani. Futhi akayibhemi njengoba ezwa ukuthi hhayi ngiyayihalela noma ngibona abantu bebhema bese uyayibhema. Kodwa yena usebenzisa lezo zinto lezo. Omunye ame nogologo nje. Kuya ngokuthi lelo khehla lelo lona lalidla ini, abantu bakubo badla ini. Ngoba mekuwukuthi amakhehla akamakhelwane athanda ugavini, mina wasekhaya mhlampe athanda ijuba. Ukuthi ngibonile ukuthi leza ngoma lezi zingeniwe amakhehla, zona into ey'philisayo ugavini. Mina ngeke kungisebenzele ukuthi nami ngiphuze ugavini noma ngiphuze ugologo. Mina ngizosetshenzelwa insangu mewukuthi awami ayethanda insangu, mhlampe awami ayethanda imboza, mhlampe awami ayethanda icuba. Khona amanye ayey'khela lento yokwenza isinemfu ayikhe azenzele. Iyona into eyophilisa umuntu leyo. Kusuke kufanele ulazi idlozi lakho elingenile, ungahambe wenza izinto ongazazi. Mhlampe uthole ukuthi elinye mhlampe laliyithandela ikhokhi. Angeke mina ingisebenzele leyo khokhi. Umuntu ulalela lowo muntu ongenile kuyena noma labo bantu abangenile kuyena abaphilelayo. Okunye-ke osike usimbone ngayo umuntu ukuthi lo ungeniwe amakhehla, indlela agida ngayo. Indlela agida ngayo. Umuntu ukugida ngisho ungamfundisa. Kungaba nesitayela noma ifomu yeziko, ifomu yabangoma. Kodwa kunomzuzu la lifika khona mokuwukuthi aye amagaga amakhehla akhe, ngoba kuyenzeka ukuthi omunye udile ey'mpandeni kuphela, kodwa noma ey'mpandeni, ekuboneni, emanzini, ekwenzeni ezinye izinto kodwa ekugideni akaphathisiwe. Kodwa ngaleyo ndlela leyo khona indlela le ayegiya ngayo lowo muntu lowo azokuveza, hhayi noma inini.
angayishaya ifomu ayishaya kodwa kunomzuzu futhi fanele kube khona umzuzu la ngafundiswa ngakhona nomunye umuntu. sanqamule emasweni Ngiyabonga. sanqamule emasweni